Ngaphathi unomala. Wayengenandaba nami. Kwase kulandela unqobe. Unqobele wathi asithathe i-break, kodwa yena usinina ngamzama ngahluleka. Ah, mese kuba nguthando kambalekele ifuna ukuringa nami. Ubani isilima lapha, imina noma ithekeli phakathi kwabantu ababili? Angifuni ukuqamba amanga, mina sengizame kwanela, kodwa lutho imizamo. Abangani bami bonke bangizamelile uthandona, kodwa isilima lana bekwemina, hayi bekwemina, hayi bekwemina. Angisakhulume, ngisidale izolo, ngidale amasimba wodwa, ngivele ngambalekela. Yena ethi yena ufuna ukuringa nami, udaka bangivimba bathi webaba lena musukubaleka, yazi ingane ifuna ukuringa nawe. Kodwa mina ngaqhubeka ngabaleka, ngabona ukuthi uthando lana lukho. Into edala ukuthi ngibalekise ngoba uthandona unendoda emthandayo. Wangitshela untaka ukuthi ibhola lithathwa ngumuntu emdlalweni. Ngathi mina webhano yayisebenzi kanjalo, mizoduma nawe wesibusiso. Ngiyanitshela mina ngisithandela usile, akekho omunye engimthandayo, ngithanda yena yedwa. Hayi uwelele. Ya, uwelele, hayi webhano. Yangifuna uqamba amango, uthando naye bengimthanda ngenhliziyo yami yonke, kodwa yena bengakuboni lokho, bena bekubone kwizelezi. Iyona into adala ukuthi ngimbaleke ijime ngimbona. Ah, welele wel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 e, hayi awethandona, ngiyaxolisa ngento engiyenza isolo. Awethandona, ngiyaxolisa ngento engiyenza isolo, ukuthi ngavele ngasuke ngashaqeka mangibona wena, ngavele ngakubaleka ngagijima, angabambeka nami, ngangakwazi nokuthi ngisikontrole.